A decisive decision. Isinqumo esiphusile. Let's go. To make a decisive dedication of your bodies. It's a decisive dedication. Ukuzinikela okuphusile. We are decider, we are dedicator. Uthatha isinqumo bese uyazinikela. Yabona nhlala dedicator izindlu, but isukela nga decider. But now you have to decide and dedicate. Fanele uthatha isinqumo bese What will keep your dedication? yini ozogcina ukuzinikela Decision kwakho. you made. Ile sinqumo No osithathile. matter what challenges your dedication Noma ngabe ubhekana nakuphi ingcina. towards God, usazinikela your kuNkulunkulu. decision must keep you. Isinqumo sakho fanele sigcine. Your decision must keep you. Isinqumo sakho fanele sigcine. That dedication will go through trials and tribulations. Nokuzinikela kwakho kuzodlula ingcinambeni. But Kodwa because you decided, ngoba usithathile isinqumo. nothing can remove you from your dedication. Akukho You ongakususa don't stop ekuzinikela serving kwakho. God with dedication. Awuyekeli ukukhonza uNkulunkulu ngokuzinikela. It must be with dedication. Fanele kube ngokuzinikela. With dedication. Ngokuzinikela. Let's go. To make a decisive dedication of your bodies. Of Present your bodies. Nomzimba wethu. Yabona ngomzimba wakho. We are decider, we are unikela. Let's go. presenting all your members and faculties. Bona lama steps. You decide, Thatha you isinqumo. dedicate, you Uyazinikela. present. Uyaletha. You do what? You present. Uyaletha. We present kubani. Somebody is there in the presence of God. Umuntu ukhona ebukhoneni baNkulunkulu. When you present something, it means you are presenting it to someone. Mawuletha into should khona la But the uletha khona. dedication, you do it on your own. Kodwa lokuzinikela But the usenzela wena presentation wena. is done before God. Kodwa ukuletha kona Now kuyenzeka worship kuNkulunkulu. begins now. Manje siqala indumiso. Now worship begins because you have presented. Ngoba ulethiwe. When you present, Uma uletha the spirit of a worshiper now begins. umoya womdumisi Now you are uyaqala. seen as that worshiper, So ubonakala njengalowo mdumisi. as that incense Njengaleyo mpepho. which God must burn. Lo uNkulunkulu kufanele Angeke we ayishise. withdraw futhi uthi mina uyashisa lo mlilo. Ashisa amateki. Yashisa i-oyster mina ngiyayikhumula ingibabisa amakhona. Uyabona i-oyster njani ishaya lamakhona. Let's go. Repeat again. Presenting all your members If it's presented, Uma ngabe kulethiwe you are presenting it in the presence ukuletha ebukhoneni of God. bukaNkulunkulu. In the presence of Ebukhoneni God. baNkulunkulu. Let's go. all your members All your members, Wonke amalunga akho. your hands, Izandla your zakho. head, Inhloko yakho. your eyes, Amehlo akho. they are presented Wonke alethiwe. to one channel. Alethwe nje The endaweni eyodwa. presence of God. Khona The bukaNkulunkulu. presence of. Ubukhona So bukaNkulunkulu. you can't withdraw it. Awukwazi kuyithatha. You can't say, hey, kuyashisa mina ngiyayisusa. It means you didn't dedicate yourself from the Kusho beginning. ukuthi azange uzinikele kusukela ekuqaleni. You didn't? You didn't Azange dedicate, you didn't present. Azange uzinikele You futhi azange came. uzilethe. Uzile nje. There's a difference when you came and when you dedicate. Uma uzile na You just came Uma noweza nje. to worship God. Uzodumisa You can uNkulunkulu. go out later. Ungaphinde uphume futhi. But dedication is not going Kodwa out. ukuzinikela. Presenting is not going out. Because you dedicated and presented. It means you can't go out. You can't change your decision. Awusashintsha isinqumo sakho. You are worshiping God. Udumisa uNkulunkulu. No matter what, Noma ngabe kwenzakalani. you are presented. Ulethiwe. You are presented. Ulethiwe. So abaningi abazilethanga. Uzile, mara akazilethi kuNkulunkulu. Now what do you present? Uletha ini? Ngifuna umsebenzi. Ngifuna healing. Ngifuna deliverance. Nginenkinga kami. uNkulunkulu uyabheka ukuthi man, you are not worshiping me wena. Awungidumisi. Ungilethela inkinga zakho. Ungilethela ukuthi uyagula. I want your members. Ufuna amalunga I akho. want your members. It means you are presenting what is wrong. Kusho ukuthi wena ulethe okungalunganga. You come because you have a problem. Uza ngoba unenkinga. But if you are presented, Kodwa uma ngabe you are not pushed by your problems. You are pushed by the heart of a worshiper. ulethwa ile There's nhliziyo that yomdumisi. hunger within you. Kunalokulapha There's that phakathi thirst kwakho. within you to Kunalokuhamba worship God. You phakathi feel that kwakho, space unkulunkulu. in your heart. Uyasizwa leso sikhathi That I enhliziyweni need yakho. God. Uthi ngidinga uNkulunkulu. I need God. Not a car, but I need Hayi God. imoto kodwa ngidinga uNkulunkulu. So many people, the reason why they can't dedicate themselves, you came because you needed. Uze ngoba bowudinga. You came because you needed. Uze ngoba bowufuna. Now, when you are shaken, Uma ngabe sonyakazisa exposure happens. bese soyadalula. That there's no dedication. Uthi akukho This ukuzinikela person lapho. is presented to something Lo else. muntu lona ulethe kokunye.
divided worship, indumiso ehlukanisiwe divided devotions. ukuzinikela okuhlukile. That's how many fail. Indlela abantu abaningi bahluleka ngayo. And that's why you'll end up minding other people's business. Yingakho-ke Because you are not ucabanga indaba presented. zabantu ngoba If you are awukalaleli. presented, you can't see Uma ngabe anything. lethiwe awuboni lutho. Uzibona wena noNkulunkulu. Uzibona wena noNkulunkulu. Ukuthi ubani wenzani ngapho, you don't care. You are looking at God. Awunandaba nje ubheka uNkulunkulu. But if you are not presented, Kodwa uma ngamazi you are easily distracted. You are easily uphazamiseka disturbed. kalula, uphazamiseka kalula. Then when you go out, Bese uphuma. the topic is not God. Bese masokhuluma awusakhuluma Ubonile ngoNkulunkulu. ubani bani. You are not presented. Mwangalethwanga. You are not presented. Ungazilethanga. Let's go. Presenting all your members All your members and Wonke amalunga faculties and faculties Malunga as akho a living sacrifice, as a living sacrifice, njengomhlatshelo ophilayo. holy, holy, Ungcwele. devoted, yabona? Holy, devoted. Ungcwele futhi unikeliwe. Angeke ube holy and devoted bese ubheka abanye la esayidini. When God blesses this one, you are disturbed. Unkulunkulu makabusisa Ubona lo ngathi wena uphazamiseke. ngathi akwenzeki kuwe, nabanika lo seyiyahlo uyayehla umlilo. Yazi ukuthi nabantu abawise ukuthi uNkulunkulu bless omunye umuntu. Kunabantu abawe ngobe uNkulunkulu unika omunye umuntu eats bawa. Asikhuluma iqiniso. Unjenje namuhla uwile uyise ukuthi omunye uNkulunkulu menzele ini. Makungashada omunye la khona ozowona. Khona ozowona. Asikhuluma iqiniso. Nakungashada omunye la khona ozowa. Khona ozowa. Usho ukuthi mina ngathi ngiyasalela. Bese uyawa. Are you presented? Ngabe unikeliwe Are you na? truly a worshipper? Ngabe umdumisi ngempela na? Huh? Indumiso yakho ayikwazi ukudisturbwa. Ukuthi uNkulunkulu wenzani ngabanye. You focus on him. Ubheka kuye nje. You focus on him. You don't Ubheka look at kuye. others. Awubheka abanye. You don't look at others. Awubheka That's abanye. why many fall. Ingakho abaningi bawo. uNkulunkulu naka mina ke ngina 30. Now what happens? Kwenzakalani ke You manje? begin to dedicate yourself Siyaqala uyazinikela in your worries. einkathazweni zakho. You begin to worry about tomorrow. Ukhathazeka What will I ngekusasa. eat? What will I dress? Udlani, Where will I uyogqokani, stay? What will I uyohlala, drive? Who will marry me? You are worried about tomorrow now. Ukhathazwa yikusasa. You're worried about tomorrow. Ukhathazwa Let yikusasa. tomorrow worry on itself Ikusasa malithi because you are kwazelo. presented to God. Ngoba wena ulethwe kuNkulunkulu. Continue to worship Him. Qhubeka He knows what is good for you. Uyakwazi ukukulungela. He knows what is good for you. Uyakwazi ukukulungela. You can try means and go out. Ungazama nje uphuma. What you are going to take is not good for you. Oyokuthatha You can kukulungela. receive a job that is Ungathola a umsebenzi. job that is not even good for you. Umsebenzi ongakulungelanga. The moment you get it, Noma uthola you backslide. bese usuyashiya. Was it good? No, it was not Ngabe good. bowulungile na cha. It was a bad job. Kodwa bomsebenzi omubi. But easily, oh, uthola umsebenzi. But God says you got a bad job. uNkulunkulu athi uthola umsebenzi It's ongalunganga. not in my sight. You are Awukho going to engconyweni fall. yakho. Zowa. Uyayibona ke manje? Ya, uthi wena uyiphethe khona, ngithola umsebenzi. Ngiye lapha bangibeka izandla ngathola umsebenzi. Into zami zavukela uNkulunkulu uthi uyile. You have fallen Uyile. and you are going to lose Futhi uzolahleka even the little that you naloko have. kuncane lokho sonakho. Okay, asiyena. Asincengeni. Asincengeni. That's the issue people have. You know, I've learned one thing. Ufunda into eyodwa. Isafari sabazalwane. Abazalwane bayacompete man. Ayanqintisana. Abazalwane baku-competition man. Yabona Asemncintisana. umoya we-competition. Umoya Into womncintiswano. uyisabazalwane esontweni. Yaba uyisi competition. I will be better than that one. I will Sizobangcono have this kunalo. better. Yaba uyisa. Be a person who's competed, yet not competing. You are competed, but not Uphelelisiwe competing. ngawe kodwa wena uqophisana. Uphelelisiwe. You qualify, but I'll compete in anyone. You know good now you can't compete with it. Compared to what God has put in you. Mawuqophanisa nalo uNkulunkulu akufake phakathi kwakho. You value your worship Uyayithanda more than what indumiso people yakho. get outside worship. Ukudlula lokho abantu abakutholayo ngaphandle kwendumiso.
You value your worship. You value your relationship with God. Uyathanda ubudlelwano bakho That's the noNkulunkulu. real gold. That's the real silver. Yiyo ke le igolide nesiliva leqiniso. Precious than rubies. Ligugu ukudlula amarubi. Precious than rubies. Igugu ukudlula amarubi. Precious than what people drive. Igugu ukudlula lokho abantu abakushayelayo. Ungayihalela uyithole ukuphelelwe ipeace. Ufuna indlu uhlale mara ungabi nepeace. Uthola umshado mara ungabi nepeace. Was it good? Abe bekulungile. Meaning you can't dedicate yourself to even something oyitholi. Uzidedicate ekuqaleni mara uyabona hayi. Lento yenzani ayinganelisi le. You get it? Please understand when you worship God. Qonda Nothing bawudumisa must uNkulunkulu. interfere with your worship. Akukho kufanele ngingenelele Uthi endlini ungawari yesonto. about tomorrow. Let Akhathazwa tomorrow ikusasa. worry on its own. Ikusasa malizikhathaze. So the moment you worry about tomorrow, mawukhathazwa ikusasa, you are dedicated to tomorrow so uzinikele ekusaseni. and you forget about God. Bese uyakhohlwa And ngoNkulunkulu. it's easy to turn Kulula ke ukuthi uphenduke. against God, Jikele uNkulunkulu. whether He blesses you Noma or uyakubusisa not bless you. noma akakubusisi. Now it's abazalwane babamayo. Ugibe. That's what happened to the Israelites. Lokho kwayenzeka kuma-Israyeli. Bafuna isinkwa, bafuna inyama, bafuna ama-onion, bafuna uNkulunkulu uyabanika mara basamjikela. Makangabaniki still bamjikela. Ungazitholi unjalo. Umjikela ngayo yonke indlela. Wena uyakunika or akakunika uyamjikela. Where are you dedicated? Ngabe uzinikele kuphi na? Who are you worshiping? Udumisa ubani? Uyakunika uyamjikela, akakuniki uyamjikela. Then sithi umuntu onjani lo? The issue, you didn't decide. Inkinga uthi awuthathanga isinqumo. There's no decision here. Asikho isinqumo. You didn't dedicate yourself Azange uzinikele. to Him. Uzinikele kuye. That's why God can give you a job and you are revealed to be the lover of money Bese ke sowambuleka njengomuntu othanda imali more than God. udlula uNkulunkulu.